Umasipala wase-Mlalazi uxwayisa umphakathi waku-Ward 6 eMphendle ngaphansi kwekhansela Bhekezakhe Makhathini ngasemngceleni waseMlalazi naseMandeni mayelana namabhubesi amabili okubikwa ukuthi abonakale kulendawo ngasemgwaqeni P710. Abezemvelo KZN Wildlife bathi babikeliwe ngalokhu kanti ithimba labo limatasa lithungatha lamabhubesi kepha awakatholakali. Banxusa umphakathi ukuba ubathinte ngokushesha uma kwenzeka ubona lamabhubesi. Ungasebenzisa inombolo kamakhalekhukhwini ethi 083 284 9586. Thina ke sixoxisane nokhulumela uMasipala uNonhlanhla Jele. Angiqinisekise ukuthi ngempela kunabantu kunomphakathi osipikelile wathi ubone amabhubesi ngezikhathi zeshumi zokugamanxa kwehora leshumi namhlanje kuseni endaweni yaseMphendle ku-Ward 6 khona lapha ngaphansi koMlalazi. Ngakho isexwayiso nje sami kubantu ukuthi nje bangaphumi ekuseni, ongcono uma bephuma bakwazi ukuphuma mhlambe beyi-group beya emsebenzini noma sebebuya ntambama. Futhi ke mhlasimpe ke engingaphinde ngicele kwabezemvelo ukuthi siyabonga ukuthi bakwazi ukuthi bafike ngokuphuthuma emva kokuba sibathinta, kodwa sesikufisa kakhulu nje bakuzovula nezikole ukuthi mhlasimpe bathi ukufaka umfutho omkhulu. Ngike ngabona la kuze kufike ngisho ibhanoyi leli lophephela emhlane lihamba lithungatha. Siyafisa lokho ngoba siyaqonda ukuthi lezi ilwane zasendle ilwane ezihambayo engamili ndawonye. Ngakho engenza ukuthi kwanamhlanje ebusuku zingenza umonakalo.